Khulumenike namhlanje sizoyiqeda. Hey baby, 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 lento sizoyiqeda. Ngani igama lami ke uSizwe Mthiya the humble guy with the golden voice. Welcome to our show iPhele. Lana ke sithole isixazululo siyasombulula ebese siyayiqeda. Yeah, la it's family matter or it's a friend matter or ikoleta engakhokheki. Lana singena deep sithole isisombululo ebese siyayiqeda. Kanti ke lana ke sinosisi wethu uZama osibhalelile on our show. Wathi ke ufisa ukuthi simxazulele enye yeinkinga abhekana nazo. Angeke ngichaze mina all along, sizodedlela yena ukuthi ayichaze kangcono. Well, don't forget to subscribe on our YouTube channel. Press like lapana. Sambek. Siyanibingelela njani bafethu? The right? Siyaphila nathi. Sizama siyabonga ukuthi usibhalelile. Siyathembisa ke sisho ukuthi lokho kusukubhalile siyakufeza. Sizama sifisa ukuthi sizwe istory sakho ukuthi kuhamba kanjani kahle yini oyenze ukuthi uzubhalele kuthini. Bhuti wami nginenkinga lapha ekhaya, inkinga nje engaxazululeki kwangempela. Bengifisa ukuthi nje wena ukwazi ukuthi ungixazulele le nkinga. Nginenkinga yasisi wami uLathoya, nangu njoba nimbona nje la phambi kwenu, udwebe nama-tattoo. uLathoya lapha njalo ngifika ekhaya ayiwashiwe izitsha, ngifika ekhaya uLathoya akekho, akuphekiwe. Angisazi ukuthi kumele ngisizakale kanjani. Yena wazi ukuthi njalo ngama-weekend akalala ekhaya, not futhi njalo ngama-weekend. Phakathi ney'nsuku uyahamba buya ngalali lapha ekhaya, nganomsuke endodeni yakhe yini. Angisazi ukuthi kumele ngenze njani, angisazi ngempela. Ingakho ngibhalele nini ukuthi ngicela nje ningibonisele yena, angazi noma nendoda yakhe le ayikwazi yini ukuthi imbonise. Angisazi ukuthi kumele ngenze njani ngendaba yakhe. Uyangihlupha kakhulu, uyangihlupha nje futhi kakhulu. Anoma ngihlupha noma ngoba abazali bethu abasekho yini. Sekusele mina kuphela lapha ekhaya. Yimina kuphela ngisele lapha ekhaya. Ngisele naye ngiyamthanda usisi wami. Usisi wami impela ngiyamthanda. Kodwa indlela enza ngayo angisathanda, angisafuni nami. Lo muntu lo umbona nje imini i-roll on. Umbona nje underwear ayigqokile imini. Umbona ukudla akudlayo imini. Angisazi ukuthi kumele ngenze njani. Siyabonga ke ukuzwa ingxenye yeside le story sakho. Kwi-iPhele ke siyathembisa ukuthi la sizoxazulula inkinga enisuke nibhekene nazo emndenini. Sawubona sisi wethu Lathoya njani? Njengoba esechazile usisi wakho Lathoya, wena sifuna ukuzwa iside lakho le story ukuthi wena uthini njengoba usisi wakhe esechaze kanje. Uzama bhuti wami umntama, uzama mina bhuti wami sengikhathele yena, uhleze ngibangela isicefe ngezitsha Lathoya and this Lathoya and that. Ayibo uzama nje sengikhathele yena njalo ayibo mina bhuti wami ngiyayibhemela, mina ngeke nje ngihlezi ngipheka njalo ngisendlini. Ngibuye emsebenzini mina ngiwasha izitsha. Kumele ngibuye emsebenzini uzama ngiwasha izitsha. Uchaza ukuthini vele? Uzama ukuthini? Uzama bhuti wami wena zama udido ukuthi ama-roll on ngithi ngalo wena yonke into ngiluntunjelo wena sengikhathele wena mina zami ngeke mina zami. Ukhathele yini? Ukhathele yini? Awungihlanyisi. Ngibheme manje ngikhathele wena. Lathoya ndesi Lathoya pheke ntete zama nje ngikhathele wena. Ilona kusasa lakho lento. Ilona kusasa lakho lento. Lathoya ngisafreshman. Okay ke kumele ngenze njani? Hayi ngeke nje. Ngibuye emsebenzini mina ngifukuzele wena. Ima ngicela ukwazi. Angithi usisi wakho Lathoya imdala kunawe. Ya mdala kunami. Akumelanga mhlambe ukuthi ngabe uyalalela izinto ayishoyo kuwena. No ukuthi sengikhathele wena bhuti wami uhleze engibangela isicefe Lathoya and that Lathoya and that no bhuti wami sengikhathele nami ngiphelela nje impilo yami sengikhathele wena. Sizalwa umama oyedwa but sibhuti wami nje sengikhathele wena. Ukhathelwe mina. Ile ndoda yakho sokuhamba nayo nezinto zokugcoba uyakhuluma yonke into nje bhuti wami akuthangela yona nje. Uyayikhulumela sengikhathele wena. Funa ngenze njani? Ngikhathele nje wena. Lathoya hey funa ngenze njani? Hayi angazi ngezama, angazi ke mina sengikhathele wena. Ima asikhuluma sizalwa uma umuntu akaphila impilo yakhe manje zama nginendoda yami nawe unendoda yakho manje ngeke ngizelena ngempela noma le ndoda yakhe yamdlisa yini Okay. mdala bhuti nawe mdala Okay, asehliseni umoya, asikho isidingo sokuthi isiphakamise umoya la sizothola isixazululo, sizothola isolution. So ngicela ukubuza mina Lathoya, sikhona yini isidingo sokuthi ubaleke uma ngabe usisi wakho ezama ukukubonisa?
uthi bhuti wami uhlezi njalo alidluli nosuku bhuti wami ngisayingane mina ngisamncane ngisafresh kumele ngiyintantele ngiyobhema ngiyoyiphuzela ngikhathele nje uyena bhuti wami hleze complain ngeke bhuti wami ngisafresh ngisayingane ngikhathele uzami Manje mana sizama sixazulule le manje ubona ukuthi wena usayingane kufanele udle ubusha bakho ungafocus esikoleni ungafocus ezintweni engabe uzenzayo ezibalekile usho ukuthi uswakho wrong mekungabe kubonisa wena angisho kanjalo but bhuti wami ukuthi angilawule njalo no bhuti wami ayikho right leyo ngisho engithengele bhuti wami izinto zokugcoba lathoya ndisi lathoya into uhleze complain bhuti wami uhleze complain sengathele manje wena sengathele uzama kumele ngiyihlalela nje nomuntu wami sengathele uyena okay uzama mengabe kubonisa indaba mhlambe mengabe kubonisa ngendlela ongayithandi ungahlali phansi naye ukhulume naye njengosisi wakho nibonisane ukuthi njengalendlela osokhuluma ngayo mhlambe mengabe uthi wena ukhulumela iron on noma ukhulumela into zokugcoba bese uyahlala phansi umbonisa ukuthi sisi wami umdala impela kodwa njengami mina ngumuntu ngumuntu kanje understand usisi wakho njengoba seniphila nobabili kufanele nibambisane wena ukuboni lokho nawe nje bhuti wami unesikhathi sokudlala uzodlala lo uzama nje bhuti wami mina bhuti wami anginasikhathi nje bhuti wami ngihlezi ngingekho ngihlezi ngiyibhemela ngihlezi ngiyiphuzela anginendaba nje nalokho bhuti wami sengikhathele uyena uhlezi engilawuli uzama angithi uyamuzwa vele phela uzoyidefend vele mina ngihlala uhlezi unenkinga nami zami uhlezi zama uhlezi unenkinga nami alright lalela bhuti wami angihlali mina ekhaya ngisane ngimbeke phansi ngimthethise ngiqhamuleke njengomlilo lo ngiye ngimbeke phansi ngikhulume naye kahle ngehlisa umoya sengikhathele manje awunandoda phela wena awunandoda nje phela wena awunandoda mina nginayo ke ngiyakuyona ke alright ngiyakuyona ke alright ngiyakuyona ke ngiyobhema naye alright zami okay ngicela ukubuza ngoba mhlambe la asiqhamuka isixazululo ngicela ukubingelela bhuti njani kwethu siyaphila ni right kodwa ubhuti uba igama igama futhi mina uSizwe okay uSizwe uqhamukaphi ngokuqhamuka mfowethu ekhaya eSolunge kodwa ngowamatohoyo khona la uyasebenza baba okay uhlangane kanjani noLathoyi and ithini into yini uLathoya mfowethu ngihlangane naye ngasho ngithi last year early nje last year January ngaphosisi sure ingane nje engihlale nayo kade nokufika lapha endlini la ngiqashe khona lapha eceleni khona abafana nje abahlala khona umuntu ofika khona beme khona kuyingane kanjani nje enokuthi ngijwayele imekhonto eshoda ngayo nokungitshela nesimo sakubo ngesisikhathi la mebeka onokubeka ngendlela ukuthi usisi wakhe amhlukumeza unokuthi amncishe ukudla nalento ayisho ukuthi sodwa nami sengiyabona ke ukuthi ambalisele njalo ukuthi ngiyakuthengela into ezokugqoka ngiyakuthengela ama-roll-on ngiyakuthengela into sure mina ngicela ukubuza ke bafo ezi usisi uLathoya ubone ukuthi mhlambe usayingane kunawe ngoba it's for real ukuthi usayingane kunawe namanga it's for real ukuthi usayingane kunawe ukuthi mhlambe ke ngesinye isikhathi wena ucabanga ukuthi uLathoya usayingane mhlambe angifune la ahlala khona mhlambe ngithola ukuthi sithini istory sakhe njengoba usho ukuthi ubudlelwane beni baqala last year it's like mawubuka last year and ubuka isikhathi samanje yabona senesikhathi eside fanele ngabe nazana kangcono then ukuthi uLathoya lokheza kini wrong in lento engishoyo hayi bhuti yona ayikho wrong lento oyishoyo kodwa ngingayisekhonda ngokuthini bhuti nawe ke ngasho nje bhuti lento ngiyilinganise ngani unazi intombi bhuti nawe uqonile mhlambe ngokwakho lokho akusumcabango ongafika noma inini ngoba asazi ukuthi sisuka kuphi siyaphi kodwa ke mina kuyimanje ngiyayibona ifeature ngoba lento ayisho sisami ngiyamuzwa kodwa mina uLathoya ngiyakwazi ukuhlala naye phasi sikhulume hlala sikhuluma njengesimo njengoba nami ngitshela bhuti ukuthi umuntu uma umbuza ngeke akuchazele la ngenye indlela yakhona athi hayi usisi wami uyangihlupha kanje nami ngithathe lelo side lelo okay njengoba usuzwa iside la sizama ekhona uLathoya wena uthini ngeside lakho ngiyamuzwa sizama nandlela yakho ngimzwile ekhuluma efaka ukuthi ngimdala naye kodwa mdala kodwa akhombisanga ukuba mdala ngendlela ayibeka ngayo akhuluma ngayo angithi ukuzwe ngesibani nokuthini ngesinye bathi life is no age sibanda kusho kanjani okay leso simo leso yena into engabe uyayisekhonda lapho ukuthi mina angihlale noLathoya phasi sikhulume njengoba nami angithi umuntu wami uyangilalela angazi ukuthi indaba yena angamlaleli nami ngizohlala naye phasi uLathoya sikhulume kuyafana mase nihleli noba uthuni khuluma ngithi uqamba amanga ngathi mina ngiyamhlukumeza ngayihlukumeza kanjani ingane yama
Hayi, ngingayihlukumeza kanjani ingane engavundla nayo esiswini uma wethu. ngiyakuzwa sisi. Kodwa nawe ngendlela uma kade unaso lesifiso. Kade ungafisa ukuthi uyakutshela ukuthi endodeni yakho. Bongafisa ilanga ukuthi hayi mntama ngicela ukubona umuntu wakho. Iyona ndlela kufanele akhulume ngayo nami le athi yena Unomono ukhathele nje mina. zama, unomono nje zama, unomono Angithi ukuthi amusa ngithola ngomandla. noxolani mhlampe senantshontshana unomono nje Angithi inkinga yakho. amusa. Unesikhwele nje ayikho nje leyodwa wena nje Nami phela ngumuntu. mhlampe vele Ngumuntu nami. senantshontshana ngaza. Ngumuntu nami ngeke ngithi ngibuye emsebenzini kufanele ngikwashe izitsha, kufanele ngipheke mina. Yena akekho udaka utshwala uyaphuza. Yini kanti into ayifundayo yena? At the age of 16 years. 16 years. Ngiyabhema mina Nawe zami. nje Hayi ngiyabhema nawe bhema. Angithi nawe umdala bhuti wami awuhlale naye phansi umbonise. Sengikhathele mina ngempela ngoba ngizomxosha lapha ekhaya. Akwazi ke shema akwazi. Shuthi Indlu yamali. shuthi yami usobanga. Shuthi yami usobanga. Kuphuma isidumbu impela Sengikhathele. mntama. Hayi ngiyakutshela mntama. sengikhathele yena. Akayiqoqe abe ingane. Angithi nje obesho nathi kubo phela lapha awunalungelo ukuthi Uyakuthanda ukukhuluma uzama. Sengikhathele. Njalo uzama. Hayi, Uhlezi unenkinga mntama. wena. Uhlezi unenkinga wena mntama. Ngikhathele. Uhlezi Ngikhathele. Bhuti wami angithi umdala awuhlale naye phansi. ngizohlala naye ngikhuluma kodwa nawe uye kumshaya. Sengiqala ukuthi uma efika kuwena nje uyabhema. Wena ubona Usungishayelani pho? Usungishayelani? Okay, usungishayelani. uye ngani ukubhema yini inkinga yakho Awubhemi ngani nazami ngizoyekelana. Awubhemi ngani? Awubhemi ngani? Awubhemi yini ngani? zikhona iy'ntandane la Bona ngaphandle libhadi lambo. zikhona iy'ntandane la ngaphandle ayibhemi zilungisa impilo yazo. Hayi isixazululo salento le. Mina ngibona ngendlela sibona. Hayi mina ngiyasibona isixazululo nje ngoba ngiyabona lento ukuthi ngeke la. Mina ngibona ukuthi okay okungcono ke uLathoya akeze azohlala nami. Ngoba ngithi siyamxosha. Akahambe vele ngihlale nosikhotheni mina. Mama ngoze ukubone nje lokho. Angeke uzukubone nje lokho umuntu ungihlanyisa wena. Umuntu nje ungihlanyisa Ngihlale wena. nosikhotheni. Asho sosikhotheni so2 ngoba uyangihlanyisa. Hayi hamba Uthi uhlala naye. ngusikhotheni mina zami. Imani imani Ngeke Imani, ngeke Imani. ngize ngikwazi. hlala phansi sizama Ngeke ngize soyixazulula le soyixazulula Hayi mhlazane ngifile mntama. Mhlazane ngifile mntama. Mhlazane ngifile mntama. Akwazi mhlazane ngifile. Isekhaya lapha ngindawo. Hamba ke uyohlala naye. Hamba ke Ungavuka. hamba Ungavuka. Ungavuka ukhuzwayo. asingali Ungavuka ukhuzwayo ethuneni. lokulwa asingali Ngihlale nosikhotheni mina. ningenza Angeke ngihlale nosikhotheni. Isikhotheni vele Ngeke pho kunani ngihlale okuhlala nosikhotheni. ngendawo. Angazi Ngeke ngiyohlala noxolani mina. Ngiyohlala nawe. Angazi ukuthi nimbambelana. Angazi ukuthi Ngiyohlala nimbambelana. nawe. Ngiyohlala nawe. Ngiyohlala nawe. Ngeke ngidlale wena mina mntama. Lutho. banamule mfethu Angazi ukuthi nimbambelana. Ayikunazoyilamula kwayena lo. Uhlule ukuhlala phansi nentombi yakho. Ngizomxosha nje mina. Akahambe vele. asihlale phansi Ngihlale nosikhotheni. asihlale phansi Angeke. Musungisukele. Angeke. asihlale phansi silungise Omnengani. sizama hlala phansi Yazuzonya zami. Yazuzonya mntama. Yazuzonya wezami. Ngamane nginye. sizama asihlale phansi Ngokubone lokho ngiyohlala nawe. Ngiyothengelwa wena nama roll on yonke into ngithengelwa wena. Ngendlale wena. asihlaleni phansi sikhulume Awuyathakatha mntakama sengibonile. Awungijabuleli mntama awuyathakatha shame. Awuyathakatha shame mntakama. Mengihepha ujabula ngani wena? Mengihepha Mengihepha awubi ngani wena hepha. Mengihephi wena zama awubi ngani hepha. Ngiyangidlale wena mina mntama usile wena. Usile. Awuzonya zama shame. Awuzonya. ngicela sikhulume Umuzi mama lo angidlale wena. ngicela sikhulume sixazulule lento ngoba ukuhamba kwethu la ukuhamba into isine solution isixazululekile mfowethu Sizo ugama wami ngithola all along lokho uthi ugama wami mfowethu yabo so since uthi wena uzohlala naye and uLathoya ukuthi uzohlala nawe nangu usisi wakhe uthi akahambe shuthi la isixazululo sokuthi azohlala nawe asikho and ngiyafisa sizama ukusho ukuthi udadewenu lo akufanele ngabe umlahla kanjalo nje so mina engikucelayo ngicela ukukhuluma nawe mina Lathoya bengekho noma bezoba khona la kodwa bengaphawuli ngiyanicela sisi Lathoya ngiyacela mfethu usayingane usangaba nekusasa eliqhakazile mfethu usangaba nomuntu omthandayo while ubufocus elifeini yakho mfethu mina into engayisho manje focus esikoleni ufunde ube right na uachieve because usisi wakho la engathola umshado ashade
and then uzokushiya kanjalo. ngiyashade lo Okay. soze Okay, asithini-ke uNkulunkulu uyayenza iplan ukuthi ashade. Wena uzoba yini ngoba nobafu la ngeke umthembe 100% ukuthi engaba nawe until uze ufe. Ngiyacela nje sisiwami wehlisa umoya uthathe i-advice yami uyifake engqondweni bese uyayisebenzisa. ngeke ngikwazi bhuti wami ukuhamba ekhaya mina uma washiya emhlabeni bhuti wami sihlala so-2 gate 5 usangixoshelani bo yena yini bhuti wami into angixoshelani ekhaya ufuna ngiyohlala nendoda ngeke ngikwazi mina bhuti wami mhlazane ngifile ngeke ngenze leyo nto. Okay, asithini-ke akakuxoshi-ke ekhaya. Uzokwazi ukuyiphatha kahle since unaye cause uyahlukumezeka njengamanje. Ngiyeke ukuchaza ukuthini zami uchaza ukuthini ngiyeke mina ukubhema Khathela umntama. ngiyeke Umntama kumele ngenze njani? Kumele ngenze njani? Kubuhlungu ukuhlushwa wena. Kubuhlungu ukuhlushwa wena ngisazi ukuthi kumele ngenze njani. noma Angazi ungakala kodwa wenze angazi, ufuna angazi. bekudabukele Cela ningixazulele ngempela. ngeke. Angazi ngempela kumele ngenze njani. Mntama Mfethu Sizwe, ngicela mfethu ukuthi uzame ukukhuluma noLathoya cause uLathoya uyabukeka engazi ukuthi uyamhlula usisi wakhe ngamazwi. Njengoba esechazile ukuthi wena muntu vele okwazi ukukhuluma naye. Ngiyacela mfowethu ukuthi uhlale phansi naye ukhulume naye ebese sozwa ngawe thina ukuthi yena uthini. Lathoya uzomlalela umuntu wakho. ya ngizozama kodwa ngikho sure. Hawu, engathi awusalaleli wonke umuntu manje uyangididaya. Mfowethu ngicela ukhulume naye nje njengamanje uLathoya sizwe ukuthi into eniphelele laphi njengomuntu yazi ukuthi uthinto wapi. Ngiyacela ukuthi ya kona-ke ngoba ngihlale ngilezi side lakho ukuthi kanjani and futhi family ney'nkinga zakhona yabo mina ngithanda ukungena kakhulu ey'nkingeni zomndeni wakho kodwa nje ngiyacela-ke ukuthi uzame ukubuyisana nosisi wakho ya ize kunzima kanje namhla naphasi njengoba esho ubhuti ukuthi okay vele le nto engihlale ngitshela nje ukuthi vele isikole sibalulekile. Ngihlale ngitshela lokho nsuku zonke uyazi nangihlale ngitshela nje ukuthi isikole sibalulekile at the time uyazi nakhona ukuthi uyabhema kodwa angithandi ya okwenzayo ngikuthandi uyakwazi nawe lokho angithi hhayi ukuthi awukwazi Hey ngizozama sona sami kodwa ngibona ukuthi ngiyoke ngeke ukubhema mina. ngazi ngithi ukubhema yabo uyazi kodwa izinto engayithandi leyo angithi kodwa nje engizophuma naso nje isixazululo mina la ngicela nje ukuthi ubuyisane nosisi wakho yize kunzima ngiyazi kunzima vele kodwa ngiyacela ukuthi nibuyisane nosisi wakho ya angijabule impela masekhala kanje yabo Ayikho inkinga yena nje bezoyeka ukungishaya nokungihlukumeza ayikho inkinga singaxolelana kube right angiyiboni nje inkinga lapho. Okay ya ngiyakuzwa lokho kusho yes futhi naye uyathemba ukuthi hayi ukuthi mhlawumbe ngithatha amasayidi or kanjani noma mhlawumbe sengithiya ngoba ekhala hayi ngalokho kodwa nje ngiyacela sisi wami ukuthi ngizame ukubuyisana ngoba at the time umndeni uyomdinga yabo ya ningathini kodwa uyomdinga njengoba nami ungidinga naye kodwa umdinga ngelinye ilanga ngiyacela nje ukuthi ngizame ukubuyisana cela nje wenzele mina angenzeli mina cela uxolise kusisi wakho. Ngiyaxolisa mntama ngiyaxolisa ngendlela nje engikhulume ngayo ukuthi nami ngivuke ukudinwa nanolaka nje indlela ongitreat ngayo nawe asithembeke kodwa manje ukuthi yonke into isizoba right ngoba noXolani useze wakhuluma anginankinga mina mntama ngiyaxolisa ngakho konke nje sengizozama nami nokushintsha yabo because masukhala kanje nami angisathandi. Okay, nangoke-ke sizama exolisa uLathoya. Uyalamukela uxolo lakhe? Ngiyamuzwa bona kodwa nje uLathoya kuyafana nje lento ayishoyo angeke aze ashintsha akukho kushintsha la angeke aze ashintsha mhlampe wehlisa umoya ngoba naku ebona umuntu wakhe la akukho ukushintsha angivesane ngimsukele ngimshaya uLathoya angihlanyi mina ekhanda Asithini-ke mhlampe-ke she's been for real right now ukuthi uyakuxolela and uyayisola ngesenzo asenzile. Uyalamukela uxolo lakhe? Dama asithembe ukuthi lokho kusho kusuka enhlizweni yakho asithembe ukuthi kusuka enhlizweni yakho ngoba angithandi ngempela masilo sixabana kanje angithandi ngempela usamncane usanekusasa elihle kabi uma akajabuli lapha ethuneni ubaba akajabule lapha ethuneni ngenxa yezenzo zakho angivesane ngisukeleke ngikushaye mina angisangani mina ekhanda ngiyakuthanda dadewethu uyezwa ngiyakuthanda kodwa ngiyacela uqondise indlela zakho
ngakwalezi iy'ndlela zakho zasebusuku nani nani ukushona le nale uzolimala wengane yentombazane. So ngingakubeki phansi ngoba ngithi angikufuni ngihlale nawe phansi ngikuthethise. Hhayi ngoba ngingakufuni ngiyakuthanda umntakama ngiyakuthanda. Asithembe ukuthi lokho okushoyo kusuka la enhlizweni yakho. Nawe bhuti ngiyacela nje noma seninoba u-2 lapha embhedeni ukwazi ukuthi umqondise umtshele ukuthi u-1 no-2 no-3 no-4 no-5 ukanje. Ayikho into edlula umndeni. Ngisho angahlala kuwena ayikho into edlula umndeni. Athina amazwi akho okugcina. Hayi mina nje ngibonge lapho mntama ukuthi sesixolelene yonke into isizobuyela esimeni yabo siyeke nokulibele sixabana njalo. Ngiyabonga nje mina mntama ngokuxolo lwakho. Cela ihagi khona ngizobona ukuthi usungixolela. Yeah, anahaganeni sibone ukuthi ngempela isifike emaphethelweni ukuthi niyaxolelana ngempela. Yeke lento yakho yeke. Ayike siyabonga kakhulu. Ayike nisiboneleke bafowethu kwi-iPhel ukuthi la siletha ixazululo la sixazulela yonke inkinga abantu ababhekana nayo. Eyomndeni, eyabangani noma ngabe ikweletu. Mawuthintile nje thina siyasabela. My name is Sizwe Mthia, the humble guy with the golden voice. Ungakhohlwa ukusubscribe, upress like. Asikhulume-ke namhlanje Babukeli lapha emakhaya bengithanda ukubonga ngeshow i-iPhel. Ingisizile nje kakhulu ngokuthi sithole isixazululo ngami nosisi wami. Yebo yena ube untombazane ehluphayo kodwa nje bangisizile kakhulu ukuthi nje basithole isixazululo sithi soba u-2 sesi-right. I hope sophilisana kahle naye. And enye into ebengithanda nje ukuyibeka lapho emakhaya ukuthi bakhona abantu abanganabo abazali lapho ngaphandle and iy'ngane zithatha i-advantage zokuthi hhayi vele bahlala bodwa abanabo abazali ngcono bezenzele umathanda. Njengoba nibona nje naloya bhuti lo Xolani lo muntu athandana la uyambona ukuthi mdala. Ngicela bangathathi nawe i-advantage. Uma uthandana nengane lapha emakhaya ungathathi i-advantage yokuthi nje hhayi ngoba vele uthandana nengane ayinamuntu ngcono wenze noma yini. Uhlulwa yini ukuhlala nengane phansi ukhulume nayo. Ngiyanicela nje guys, ngiyanicela please. Ngibonge kwi-iPhel TV show ngokuthi sigcine sesibuyisene nosisi wami cause besingazwani. Ngijabule kakhulu ukuthi namhlanje ngigcine ngilitholile lethuba ekade ngangilifisa ukuthi sigcine sesizwane nosisi wami. Isiyalo la engifuna ukusikhipha kontanga bami ukuthi nje ama-drugs awalungile ayabheda cause manje nigcine senixabana nomndeni cause mina nosisi wami besingazwani through wona. So ngibonge kakhulu ku-iPhel TV show. Ngiyabonga kakhulu. Ngibingelele ababukeli emakhaya bese ngibonga i-iPhel ngendlela esisize ngayo. Nami benginalo lonke ithuba kade ngifisa nsuku zonke vele ukuthi ulathiwe kahle kahle ngike ngihlale naye phansi ngikhulume kodwa ngesimo-ke sokuthi-ke phela-ke umuntu esimame-ke futhi nokuthi usayingane-ke. Kodwa ngiyabonga kakhulu ngoba usisi wakhe sesahlala phansi ne-iPhel asisiza kakhulu ukuthi sikhulume naye futhi nginethemba-ke ukuthi nje nethemba elikhulu kabi ukuthi nje vele uzosizakala kakhulu. Bazobuyisana baxolelane noLathiwe abuyele ngoba nsuku zonke kahle ngihlale ngimtshela vele ngesikole kahle ukuthi sibalulekile kakhulu isikole. And bafowethu into ngiyafisa kakhulu ukuthi even noma uthandana nayo ingane encane ngiyacela kakhulu bafowethu ukuthi nizame ukuthi ungathathi ngaloko ukuthi ngoba ingane incane mhlawumbe usebenzisa izinto ezi-wrong. And ngoba ngimtshela ngihlale ngimkhuza njalo ngokubhema kwakhe futhi nami ukuthi angikuthandi ngoba ebhema ephuza kanje. Ngiyamfisela nami kube umuntu oba-right and futhi-ke nami ngiyafisa into yami neyakhe ukuthi iqhubeke phambili. Ngiyabonga. Njengoba usuyizweleke lapho umbukele ekhaya ukuthi bonke abantu bayayikhulumela futhi ixazululo ziyenzeka. Ngiyafisa ukusho ukuthi i-iPhel ila for ixazululo, ila for iy'nkinga zakho ukuthi ziphenduleke. Ngiyafisa ukusho futhi ukuthi lapho ekhaya uma ungabe unenkinga unalo ilungelo lokusibhalela la kwi-iPhel. Mina nguSizwe Mthia, the humble guy with the golden voice. Nginawo wonke ama-advice ongawacabanga. Sixazululela zonke iy'nkinga. Uma ngabe ingane yakho i-deep kuma-drugs sikhona ukuthi sikukhulumele naye. Uma ngabe umngane wakho
mhlampe uthathe i-advantage ethile, boleka imali noma wenzani akasayikhokhi, mina ngikhona for wena. Mangabe kukhona ilunga lomndeni engazi ukuthi aliphethe kahle, sikhona for wena, for ama-advice angcono. Mina ngithi-ke kule show ekade sinawo namhlanje, i-advice yethu iphumile uyizwile. Ngiyafisa ukuphinde ngigcizelele ukuthi asingayithathi i-advantage ngokuthi iy'ngane seyihlala zodwa ayisenabazali bese sithathe i-advantage yokuthi sizokwenza nanoma ngabe yini esiyifisayo. Mina ngiyafisa ukusho ukuthi lekelelana nomuntu ngoba umuntu ngumuntu ngabantu. Ukuphila kwakho ukuphila komunye umuntu, ngeke ukwazi ukuphila ngaphandle komuntu. Ngiyafisa ukusho ukuthi kusukela namhlanje funda kule show, bukela kule show, yakha ngale show. Asizile ukuzojajana, asizile ukuzophikisana nabantu, kodwa sifuna isixazululo, sifuna i-way forward. Bafethu sizophila la futhi sizophilisana. Ngiyanithanda nonke mina, take care, bye.